Shuthi la emsebenzini engisebenza khona. Ngisebenza la Venture Africa Travel and Tourism. Okay. Yeah. Lapha bengusupervisor khona. Wena? Wena uzela nendaba enkulu. We supervisor. We supervisor. Yeah. Shuthi bafika abantu babhuke ama-room. Kuyafika ningane sesikole kanjalo abantu nje abavashile. Yeah. Nayi ingane le yangala ko Eastern Cape. Ngibheke ngithande. Hawu ke luba igama lakho asayi ngusidi. Yeah. Abese ingane yami yayikhona ngivakashele uSiphokazi yona ingane yami. Yeah. Athi hawu yazi sisi nami igama lami elinye ngusiphokazi. Ngithi mina ngimthande kakhulu sengithanda unani igama wengane yami. Ke uloke ebhuka elale ehambe uthi nginilanga ahambe ubhuka la wenzani afika lale la endaweni yethu ngithi indawo ebhuka it's like udayisa ngomzimba wathi bese mevuka useya emsebenzini wakhe lo dayisa abuye meza la usezophumula lale uvuka kwakhe uphindela le emsebenzini wakhe lengane lena kusho ukuthi ibuye ngelilanga ekseni ibonakala ukuthi inenkinga ithukile ngisho ukuthuka yini sisikwenzakaleni athi siyazi ngithathwe umuntu ngemoto. Yeah. Mangithatha lo muntu ngemoto sithi siyahamba waqala wanyusa amawindi wakhicapha ngibuza ngisebudini kwenzenjani athi hayi khuleka athi suka avule ibriefcase. Yeah. Mayevula le briefcase athi hayi ungathuki umfowethu lo kuphuma inyoka enkulu ithi ngani sathi hayi inyoka ivela iquleke. Yeah. Ayazi ukuthi kwenzakaleni inyoka iyenzeni ngoba ithi yathi la iphaphama khona yaphaphama sebesendleleni ukuthi usembuyisele emumva kodwa yena mezizwa umanzi umzimba wonke akazi ukuthi ubethelwa yini lebemthela uyanamfuka la uyanamfuka nje umzimba wonke yena and lo bhuti lo akakhombisi nje kwakuthuka ukuthi lengane ithukile iqulekile ahambe afike ayishiye leshiya khona usenika imali engango 2500. Yeah. Athi ayihambe take care of yourself ihambe lengane le mayihamba la emzimbeni wayo eswini isengathi akukhulu lutho ingathi nje amathumba wekhe lambile yathi yadlula yathenga khona into ezoyidla miyadla kodwa futhi eswini ngathi akazi zifake lutho nje. Afike sixoxela le ndaba ethukile sonke sithuke ethiwa hayi amanye abantu mana sayilo lo bayamazi imoto uyayishintsha. Le nyoka le bathi mawube nenhlanhla angakubizela unazayofika naye emzini kufike akubise kamereni ayitshela ukuthi akahle kahle yena ufuna ukuthenga ukulethele ukuthi wena uzojabulisa umfo wabo. Mase ufika kulo mfo wabo vele ufica inyoka uyena mfo wabo ke lo asithi ukumjabulisa futhi ungakhombisa ukuthuka ngoba uzodina umfo wabo mawukhombisa ukumsaba. Ngeke ungasabi inyoka. Ngeke ayizinqonywa amakhanda yekwe nina bendloveni amandla nina bakambhudu bomvu njengegazi awu nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni embhadule awu nina baka jinini ndomnyama madoda wakolozela uQueen wamangisi madoda wambheke emehlweni wangena einsukwini zakhe lo bingelelayo ngoprofessor ngingakamkhize ngidabuka phansi kanongoma esigodini sakabheka umthetho uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethameli how I ended up in drugs okuhlelo lapho khona silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bona bangena kanjani ezidakamizweni nezingqinamba babhekene nazo ezidakamizweni. Ngakho ke uma ngabe unengane uma ngabe unezingane like abanye othisha banokuthatha ama videos la Mp TV1 bawabukisa izingane so before i-video uyidlulisele inganeni make sure ukuthi uyayibuka uyayiqeda uyayibona azinayo izinto ezinhlamba azinayo izinto ezingekho right ukuthi zingalalelwa ingane ngoba sometimes akumele sithi siyabhula umlilo andise siyawubasa kakhulu understand lo nto le. Yeah, so namhlanje siphethe usisi simaye ukuthi uyaqala kuba ingxenye subscriber ucindezele nebell ukuze uma kukhona isiqephu esisiposayo izokwazi ukuthi kubikele bafowethu I'm working so hard ukunilethela umsebenzi
each and every day Monday to Mgqibelo nginilethela ama-episode. Leyo nto leyo ayenzeki ngimlingo, ngivuka ekuseni njengomuntu osebenza ngibhule ikhwama madoda ngihambe ngiye ehhovisini ngenze sure ukuthi niyasithola isiqephu sosuku. Bafowethu ngiyacela niyi-support i-channel ledi, niyayisupporta. Ngiyabona indlela abantu abasebebaningi ngayo. Hey sengiyabona ukuthi lo mphakathi lo usungaphezu kwami-ke manje. Siyabonga kakhulu bafowethu. Uma ngabe uyaqala please subscribe bafowethu, join ne-membership uze sokwazi sihambe siye ey'koleni sihambe sifundise iy'ngane zenu bukhoma uma kukuthi mhlawumbe zigcina zingawabuki ama-episode anjengala. Siswami kunjani? Ngiyaphila butwana. Ya, siyacela mfowethu ukubingelele ababukeli lapha ekhaya, uzazise ukuthi ubani igama, udabukaphi, ukhule kanjani, ukhulelephi. Ngicabanga ukuthi indaba yokuqala ezomela usihlalele kuyo okay, ngifuna indaba yakhe ikhule. Angifuni uqhamuka usupervisor. Ngifuna nje uyiqale nje ukhula kuhamba uzufunda uhambe uyoba usupervisor. Izinto iyagcina ikukhiphile ngoba sekuze isimo sinjena njengamanje. Igama lami siqale sikubingelele umphakathi, uhloniphe lo mphakathi. Ngiyaxolisa ababukeli. Igama lami nguNompumelelo waKaDlamini Sibongo. Sibalikhulu. Yebo, ngokudabuka eNtshanga. Esigodini ukuthi seBhasopa. Kodwa ke kuthe uma nobaba mangabe beshada basebethele umuzi kaDabeka. Lapha kuma suburb kaDabeka. Wena ingane yasesilungwini wena? Kahle ngingane yasemafamu kodwa ngiyeme ngikhula ngase ngikhulele esilungwini. Kuthiwa impukane ezalelwe etoilet kodwa ifele ema-suburbs. Yebo. Ngiyabonga ngisho. Kahle ukufunda kwami ngiqale ngokufunda eNtshanga lapha eNtshanga Combined Primary. Ngase ke kuthi ke uya ke ngokuthi nami ngifuna u-upgrade ulwazi. Base bengithatha ekhaya bengifaka eWhitbank Primary, ngaqhubeka eWhitbank Primary to Whitbank Secondary. Kwaze kwaba ke sengiyaphuma sengithi ke manje ke sengiyasebenza mina. Uqala like ubuyingane enjani khona esikoleni? Bengibright, bengiphuma top 10 eNtshanga Combined. Bengiphuma top 10 isidudla nje sasekhefu waziwa kahle nje ukuthi ngeke usidudla nje ngaphuma top 10. Principal wethu Mr. Kwala bazi kahle, kwazi kwaba uMsizwane principal wethu futhi ababazi kahle ukuthi ayisidudla lesa top 10 nje ngeke singaphumi kuona ngempela. Futhi mengaphuma ngakona bengathi ngifeyilile. Top 10 bengikuthanda kakhulu. Iziphi ama-activities obuwenza like bugude ekwenzeni ikhono lakho belikuphi? Umsebenzini wezandla. Umsebenzini wezandla. So yini ucraft? Yebo, ucraft. Ngoba nasekulukeni. Ngikude kuyedressing ngiyayenza, ngiyaziluka mina iqobo lami ikhanda lami. Nje amaningi bengazi ngalokho ngoba ngifike la ngizosebenzela le Pointing House. Baba besenza la post office eGardner Street. Mina ngasebenza opposite naye ngaphesheya ePointing House esaluni. Ngaluka kaze ngagcina sengiba neyami isaluni manje. Hayibo. Ngasase lapha sinosomabhizinisi lapha. Shoot, everything is super. Ngisho ngisebenzile ke lapha kwafika isikhathi la ngithola khona ingane. Okay, like amabanga ke lapha ke wawuphuma high school? Ngaphuma high school. Waya? High school angibange ngisafika kahle uMeshika ngibange ngisafika kuwo. Yini bese qala idrama? Bese qale yona le drama le yamadrama. La qale ukubonakala khona izinto ze-high school. Yabona high school akufici into eziningi. Saqala saphuma ugwayi, noma toilet, kwanyukela. Ufunda kanjani nogwayi? Khona amantombazane amakhala sengizwana nawo lapho esikoleni bese nokuthi sificane etoilet njalo sificela bayabhema nathi sagcina taste to pool this. I'm feeling dizzy. Ngoba yilo enjoy kanjalo kanti izogcina amanezi asijwayela. No, lalela sisinompumelelo. Njengamanje angithi uyakhumbula ngithela before ngivula iCamera. Le lamashow awokuthi ingane ithola isifundo. Njengamanje kunengane ese-high school esiqala ukuba exposed ezintweni ezinjengalezo. Like esiqala nayo ukubhema ugwayi nayo ehamba nabangane ababhemayo. Ngifuna leyo ngane ifibuka le episode yakho le izalwe kabusha iyazi leyo nto leyo ukuthi isiphi isimo sempilo engayigcina ithole ngaphansi kwaso. Usuqala ugwayi lapha uyingane bright esikoleni awusitshele ukukhula nokudlebeleka kwayo lento le.
Ukuqala kwawo uqala umuntu ngathi uyantshontsha into ngiyantshontsha. Uyibona kubani ekhaya ukhona obhemayo? Cha akekho ekhaya uma akabhemi ubaba akabhemi. Hey. Lento into engiyithole nje kubangani esikoleni emgaqweni nje esikoleni kwagcina nje kusukuthi iziyangena uthi uzama kwangikhumbula nje khona la ekhaya ubaba athola uhlamvu olulodwa phansi esitting room. Ngafika abafana basekhaya bephelile induku beshawe ngempela lapho abahlangana lento imini umnikazi wendaba anima ngazi uhlamvulana lensangu ukuthi kushuthi ngathi mangishanela ku dressing table yami ngivuthula lathi izosala lapha esithi ubaba bathi mebu hayibo ngize ngithi mina kodwa ubaba ubani kangaka ezibona uhlamvu lodwa letsangu lalela akithi la ekhaya uyazi ukuthi akekho umuntu obhema yebo so ngeke ngayinotice into ukuthi angayazi ngempela ifuna lento le ekhaya wavela wangena laba abafana abancane bashawa bathi ngibuya ngikhombisa baphelile ngisho ukuthi kodwa siyaminciseni bafethu kanti ngelilanga ngizophinda ngikhohlwe mina ke kade ngishuka ngiqede ngishiya isincamo ngishiye nemvuthu zenhlamvu lapha phezulu dressing table athi methu uvula umnyango vele ifica display into yakhona ukuthi hayi ngikhona le ekhaya hey likhona ikhwele la ekhaya ukuthi likhona benganaki kuyanokufika kuthiwa wadla kangaka wena kanti ngigecile into yakhona mana useya-understand ukuthi akubona abafani wena use-understandile ngoba useyibambe right handed manje ekamereni lami ukuthi nangu umnwendaba hayi laba lo nganayekile ofika ekhaya sexoxa sihlekisa abantu kanti osebanjwe into yakho kuyohlekwa luze kuthiwa ayivithanda ukuhleka lengane sixoxela indaba ibihleka kanti hayi isukisho yonto yakho ukuthi hayi siyahleka-ke manje sigcine sibelile ethu umbhemo wona into engayisho wakubamba ubaba ukuthi wena-ke manje lo yebo ayike usefuna ukwazi-ke manje ukuthi intombi uqale nini ngimchazele ngokuthi lapho ngangibheka ukuthi ngizoshawa kodwa wangidumaza ubaba ukuthi angishayi ahlale phansi akhulume nami ubaba wami umuntu ozwelayo wabo wathi ekhulume ehlengezela inyembezi ethi ungayibhemi insango sisomncane uzoba nengqakala ezihlaza nami ngezwe ngifikelwa yinyembezi ukuthi ubaba wazwakhala ngempela engitshela lento lapho ngempela wayeqinisile ngoba nganginengqala zami ezinkulu kodwa manje mangingayiveza manje hayi zihlaza and manje ku-west phela manje aba manje zihlaza ngempela futhi nami sekuba nzima ukuthi ngiyiveze ngigqoke isokisi ezinye izinto uyenza into ngempela kanti umzali benqanda ke nosuke eqinisile yazi wathini uthisha kimi ngitshontshe ipeni engane esikoleni wathi uzograduate wathi ngeke uze kugcine la yabo 2011 ngiboshiwe egoli lawo mazwi ngisejele abuya njengoba ukuthi ngoba uyibona incane lento yenza la kukhona lapho yakhona uzokhula kulento le uzoba yayibona weqinisile kodwa onganaka so manje wakubambela umhlangano labafana lezi abashawa isikhona isinxephezelo esenziwa kubona ikhona into eyakhulunywa nabo ngokuthi sekutholakala ukuthi bashawela into bengayenzanga nami ngazama ukuthi ngikhulume nabo ngixolise njengabafowethu emveni usubahiwe emveni ukuthi vele befike bangitshela ngoba bona bebenalo ulwazi ukuthi usisi khona lento ayishayayo kodwa manje usisi wethu umdala yiki into abazoyenza mina ngimdala kubona bona bezemva kwami ngakhuluma nabo ngaxolisa kwayikona lokho ukuthi kufuna ngizame ukuthi yonke into yabo ngiyenzele ngaphandle-ke manje ngingabusaba legcekeni kanti la sesiplana ukuthi ngizoyenzela ngaphandle ila izovela ibanjwe khona-ke ngingakaphumi bese kusale kucaka nangu umuntu la ekhaya ukhona impela wakubekela umhlangano waphetha ngokuthini lo mhlangano la wangibonisa ka umuntu obonayo kwawukuthi sengithi-ke manje yonke into sengiyayikliyerisha lekhaya ngeke kuphinde kubonakala isinqamu sagwayi ngeke kuphinde kuzwakale umuntu ongeneni ukiphi likagwayi ngoba uthi ungena nje ababhemi uthi ungena ekhishini kuthi-ke phasi ngezwakala hayi ngithi hayi lapha bengihleli nabantu ababhemayo iphunga lisele ey'ngubeni kanjalo into iyakhula-ke ikhule sagcina singene enkingeni enkulu yenye manje sathana khona lesikoleni bese sibuye wayibhenga sidlule KK
la sesingena khona uBhathini Mendrex. yebo nalapho futhi sishunene nje siya oclassmates ngoba ngikhumbula kahle nje Ishmael sifunda eklasini kodwa sasiphelela kamakhe emgodini siqale khona siyobhema sofika emakhaya sididizela lapho sithi hayi sesikade siyojima besikade sijime KK angithi sidlala ibasketball sithathe siyotraina lapha kanti siyayenza itraining bese sisuka lapho singeni la sithi siya activate yonakala izinto onakala kakhulu ke lapho ke la ngagcina khona sengiboshwa uboshelwani manje ukuboshwa sasibanjwe nawo umbhemo yeah futhi nasekhaya ngangisaba ukusho ngahlala ngaze ngaphuma wahlala how many ngahlala 2 months ngithi usewumfundi lapho la bese ngiye esikoleni ngayi ngahlala 2 months into yakuyekisa isikole ke nje completely uthi njengamanje mina ngiyasiyeka isikole yini ama drugs nje ama drugs ke ngesikhathi sidlebeleke isimo ubaba wayesibona sesiphumile manje esandleni wayesibona ukuthi siphumile enye into nasekhaya ngase nginokubaleka ngasayi ekhaya sengibaya sebanganeni ngisukela esikoleni mhlawumbe ngisukela KK esikoleni mhlawumbe esikoleni ethi ubuya nomzali ngicela umuntu enibhema naye cela iraza enibhema naye yebo ngifonela uthi ubaba sichaza inkinga understand uthisha ngagcina esikoleni ngingabhala ku December angabuya ngonyaka ozayo ngaba namahloni ukuthi ngiyophinda iklasi nakuwe manje uyithola uyagcinwa ke manje uyaboshwa ngabe sengiphuma ke lapho sengisayi ngoba vele indlela ke manje sekufanele ukuthi ngikhuluma ngemali ngoba idrug lifuna imali sengithi hayi mina ngiyakwazi ukuyilukela mina ngiyokanvasela imali ngene ephaketheni mina ngikwenza ngokuthanda ke manje lokho engikwenzayo ekhaya sengiyafika sengimangifika ngifike senginoshintsho sekuna ayibo usisi ngifika nginemali nami ngifike ngithi ngiyodlalisa imali ngishiya imali ngithi hayi ngiyabuya hayi babona hayi ngathi intombi yami isebenza kahle hayi ngathi siye kanti iwadla ngqo ama-drugs lapho anginika umfutho ukuthi khanda imali dinga imali wena wenza sure ukuthi ngizoma 24/7 ngiluka amakhanda abantu ngifuna imali la into enjengalezo nje uba active into kwagcina ke manje ufika lapha eThekwini ngifika la eThekwini ke uzosebenza esalon wagcina nawo ngina sekuyami ke sengine yami wena kanjani wena kahle kahle angisasebenzela umuntu nje wasengine yami sengirentela nami isibuko sami ukuthi icustomer iclient engenawo la eluka imali zakumina ephakethini not ukuthi angithi yebo isalon enkulu kanjani not ukuthi uyi-owner yonke just wena own ukuthi le ndawo le olukwala yebo ngoba nayo lo inkulu inomnikazi wayo mhlawumbe umnikazi wayo akaluki usuke efaka abantu isibuko nesibuko sinemali esiyikhiphayo sirentele leyo like mhlawumbe nje wawenza malini a day ngey'nsuku zebhizi ngangikwenza 2000 ngosuku nje ngoba usuku uchaja ngendlela othanda ngayo umuntu awungena ukumbiza 350 i-straight back kuDecember utshela ubhuti ebekusisi la uthi 350 ubhekile athi hayi inkinga u30 minutes awupheli ungaliqedile ikhanda ngendlela nawe oshishisa ngayo ngosuku ngiyafuna ukuthi ngiluka abantu abawu10 mabe ngimele be3 ngifike ngimluke ngapha ngimnise ngimphumuze ngingene kulonke ngimphumuze ngingene kuloya ngibaluke babe3 ngesikhathi esodwa ngibaqede kanye futhi lapho usuphushwa nayilezi idakamizwa ukuthi awukhathali lapho usu-active ngeyindlela ngoba mina siyeza esitolini ukuthi ngaba supervisor kanjani umsebenzi ngake ngasebenza kamnandi la esaluni kwasho ukuthi ngisenza nosisi abadala ngisemncane kubona umuntu owumnikazi wesaluni umuntu onomona ngagcina sengiyala senginey'nkinga ezenzakalayo zokugula yabo ngiphathwa yinyawo kanjani ngayeka bathi baba ingane yami awuthi urelaxa kancane usuzele kanti manje unomntwana senginogeli ngathi urelaxa-ke kancane ekurelaxini lapha ebuilding la ama-foreigner ama-owner khona nobaba wengane yami uyi-foreigner laba bebengithanda bona-ke ngokuthi ngiyalikhuluma lolu limi labo labubo kangani
ungathi nje halamuzi ngalo ngiyakhuluma iSwahili ngiyabasalimia salama vipi lokuthi salama alaikum Assalamu alaikum. Alaikum salam. Oh, alaikum salam. Islamiki leyo usubingelela nakhona futhi ngale ubingelela kunakho ngoba eEast Africa kakhulu ba Muslim. Yeah. Babe sisalama sokubingelela siyakusalimia ngiyakubingelela. Yeah. Uma ke nawe bakuthanda ngoba ukhuluma le language la kubuka ngane ngiyalazi ukuthi la kubuka ngane bangithanda kanjalo ngaqala ngaba yi-reliever. Yeah. 3 days bengusebenza sokentathu ngirelieve umuntu ofanga isonto umsombuluko ngolesibili. Yeah, awuthi uliqinise izimakhulu. Ngolesithathu ngiyagibela ngilokushini ngekhaya. Ngiyoze ngibuye ngomgqibelo futhi sengifika sengiholela lo 3 days wami sengiqala futhi omunye futhi kanjalo ngolesithathu ngiphindele ekhaya. Yeah. Kanti kuzoba khona ozothi uthathi leave. Yeah. Ningishiye esayithini yakhe ilapho ke la ngakwazi ukuthi ngithole imputshu ukuthi ngipushe ukuthi hayi cha uyangena sisila. Yeah. Le nyanga le engangimrelieve yona endaweni yakhe wathi nebuya akangaba na complain ukuthi yazi khona indawo abengathinti kuyona eCleaner. Wathola ukuthi ngithinte nala bengathinti khona kwasho ukuthi umuntu ongenawo umona wakhuluma nje watshela mina ukuthi hayi ungibambele kahle akukho la ngicomplaina khona. Yeah. Futhi uthinte nangaphezulu nalana mebengike ngidlule khona ngifice nje site yami eClean. Yeah. Waqala ke uMr Ramadana hayi wangifaka ke la owaye usupervisor wengangifuni ngaye lapho kunzima ukuthola ibhakede bese amabhakede awekho kuthiwa ibhakede ngiwasha amawindi nje bayibhayida likho wazo umgqomo wensimbi wasakhiphe na umgqomo lapha e-storeroom washa amawindi la wena udlalisa amanzi ubakhombise bayengitshela ngeSwahili ke ethi ucheze maji bawonishe Kanzima afanywa vipi ngasebenza lana ukuthi uyama umehluko manje uyaba khona la ngithinte khona naye usekuthi usuku ubenganyuka check kodwa useqalile la usekuthi ntambama njalo ufuna ukucheck ukuthi ibuilding clean kangakanani. Yeah. Ubani esayithini yakhe uklina kanjani ubani esayithini yakhe uklina kanjani ubani usiza kanjani. Yeah. Wayilapho ke eqala ke enjintsha kwabakhona meeting la kwashintshwa khona kushintshwa abantu endaweni ade bebekuzona. Yeah. La engafakwa khona ke mina ekubeni supervisor ngifakwa iowner la khona uOsman Omari ethi hayi wena utakwamkhuba wafanyakazi kushuthi wena usuzoba ngaphezulu kwabo uzoba omkhulu kubona ke manje wena uzobatshela ukuthi benze njani. Ba complain ukuthiwa ngeke lona uyiphara ubhema mattress wathi wawusubona ke leni mase babengazi wathi no Mr ngeke sikhulume ngepersonal life yomuntu la sikhuluma ngomsebenzi lo mesebhemile umsebenzi uyawenzisisa ngangokuthi wakhipha igama oluthi ekseni ninikeni u50 ayobhema nizobuya nikhombisa umsebenzi ukuthi wenziwa kanjani. Ngisebenzile kakhulu laphana ngangokuthi sasade sihola u450 ngesonto ngagcina sengihola 720 ngaya ama overtime ngagcina sengihlala khona ukuthi angihambi manje nasengishaya overtime ukuthi sibike siphume ngo4 kodwa uyadweka umdalo wakho. Ngiyadweka kakhulu ngisebenze kakhulu lapha kakhulu ngangagcina nami sengisangeke ngikhathele ngenxa ke yezimo zempilo ngangiba naloko. Yeah, manje into engifuna ukuyazi mina ukuthi like ubukwazi ukumaintaina for a long time useyidakamizweni yini manje lena sigcine manje iphambanisa zonke izinto manje. Kahle manje ngiye ngaba addicted kakhulu. Mina washintsha idakamizwa ngena kuyiwunga manje. Bekuyiyona ubukwazi ukumaintaina nayo iyona le kwathiwa mnikene ekseni yona ngempela abantu bahlule ukumaintaina nale nto leya. Indlela engayishintsha kona ngoba indlela engangibhema ngayo eqaleni nganginikisa kuhlangane nensango. Yeah. Ngashintsha ngabhema ukuthi ngibhema yona nje izwa ngehlise ngogwayi ngifaka kwi-foil ngidonse izwa nje
ya lapho ke ibingeza ngibe active ngoba mangayibhemile bengibe umuntu ozelayo ngibe nobuthongo yabo njengoba nginobuthongo ngiqalekile manje ngabhema ngiqale ngiqabuluke ke futhi manje into leyo uzoyiphila impilo yakho yonke cha ngeke ngiphile yona ngisho ngiphelele kuyona ngoba ngiyakwazi ukuhlala ngabhemi khona isikhathi la ngike ngaba mncane khona ngisacile kodwa ngikwazile ukuthi ngizama umzimba wami ukubuyisa ubuye kuyimanje njoba kuyimanje nje bengimncane ngokuthi umlenze ithanga belingangomlenze ngincane manje lapho ngisuke ngisabuke ekhaya nginqene ibo ngizoqhamuka ekhaya nginje naye ngeke ubabuphi mama bakhona uma nobaba ukhona manje uma usukulekisimo ezinjengalezi emva kwamazonke umzali awakhulumisa wahlengezela inyembezi bebethi inyembezi zomzali kayiwele phansi kahle kahle ubaba wakho ngoba ekhala ekhanda lakho vele kwase kusheni into leyo ya indlela akhala ngayo yena wakhala kodwa ke ingeke sekunzima ukuthi uyikhiphe into esibele sisekhazini lomuntu ungakhali like ngicela awusizi lapha kunomzalo onengane inento ade ningitshela yona ukuthi uyichecka kanjani ingane yakho uma ukuthi inenkinga siseyidakamizweni ukuze abazali bezoyinqanda lento iseyintsha le ya ezinye ingane nokuyibona sihlale zamula njalo khona ukuzamula kuyimvelo khona ukuzamula ukuthi ngeke umuntu ungapheli uyazamula yabo lo uqalekile nje obeleke zamula kanjalo azamula zaphuma inyembezi engalambile uqalekile angithi enye into kuthiwa kumele kunento ethengwa ekhemisi ekuthiwa i-drug test lento kuthiwa uthatha umchamo wayo ingane iyaveza imbala eshoyo ukuthi la ubheme ini isho yona ukuthi yini ayibhemile so abazali mawubukela la nje manje hamba uye ekhemisi ufike uthenga i-drug test kwanabo bazokutshela ukuthi isebenza kanjani akudingi nokuthi uze kuthiwa udokotela noma unemali ishibhile u20 if ever nengane ongayitholi kahle uyicathamela ekseni utshethe chama lawa noma engayicathamela ekseni uzothatha kakabhemi uma nje ebuya umvalele endlini uma uthi ingane yomfana ukhuluma kahle nje ucambela namkhontazi ngibona imikhono kuba noma ucheck isifo uthi nje yazi udokotela ungithola ukuthi kunesifo esiwufuzo la ekhaya awuchamela ngicheck ukuthi kufuna ngilicheck nonke ukuthi akekho mhlawumbe sesinyonyobela la kanjani ufaka imchamo yabo kulezi zinto lezi izosho ukuthi ubani obhemi idakamizwa izolusho futhi nohlobo lesidakamizwa iyalusho itholakala ekhemisi R20 to drug test uhambe ekhemisi mawunengane uyothenga leyo nto leyo chamisa ingane lapho uyicheck ukuthi yipi lena engasenzi kahle ngibuye futhi nizobonga lapha ngoba kahle mina ngibalethele ifunda hlahle ngifuna siyinqande lento eyidakamizwa ngokomthetho ngifuna ukuzama khona ngifuna ukuthi sibulala ichain sebakhipha isileke ingena ngapha sebakhipha ngapha bayangena sifuna ukuvala umnyango ongena sifuna ukuphuma kuphela ya wona sisizamile kakhulu kodwa ke bhuti into eyenzakalayo abantu abasuke umuntu usuke engathandi yena ukuyeka suke engayitsheli inhliziyo yena nanokuthi lento uthi ayiyekeki mfethu lento le ngoba khona abaya rehab ahlala u6 months first day ephumile rehab siyambona nangu ubuye rehab akakayikini usuyabhema futhi awumtshele uyaduyelani kanti rehab yini lento eyenza ukuthi ingayekeki imnandi yona ngendlela emnandi ngayo inenkinga futhi yini ubumnandi ukudakwa ukuflya ukwenza njani abanye budi iyanokuthi inkinga zakho zimi kanjani wena waqala ungabe nankinga ngangabi nankinga mina kodwa futhi manje osekudala ukuthi ke manje nje ngingasayiki sengikhulile sezikhona inkinga ezike zithi kwesikhathi ngihlale isikhathi sibe side ngingabhemi kodwa kube khona lokho kuzoba khona ukuthi ngiyadinwa ukudinwa kwami ayike indlela engike ngibone ngayo ukuthi angibhema ubhema lapha umqondo vele ube clear nje relax kodwa nawe ukuthi ubudiniwe mhlawumbe ubudiniwe ngendlela ukuthi ufisa nokuyibulala ukudinwa kwakho yabo iyakwehlisa ake ngibuza nje umuntu osekhaya nezinkinga manje mhlawumbe naye impilo yakhe umuntu ucabanga ngisho ukuyibulala kuleso uthini kuyena ongakangena ezidakamizweni ungamyala uthini uthi ziningi indlela ezinye zokushintsha impilo ngale kwezidakamizwa cha nezidakamizwa indlela ezimosha ngayo impilo ziyayimosha zona kuba worse kodwa ke
uthi mawungena kuzona ukuthi uzisiza samoya somehow kanti ungena kwenye futhi inkinga uthi ubalekela enye inkinga obubhekene nayo ufike ngala kungathi kuba right kanti ungena kwenkulu futhi inkinga ngala yabo kuba kanjalo. So uthi weke wabawa ithola umuntu odlongulekayo kwakade kwenze njani? Hayi bengisemncane bengakacabanga ngisho nento zomabhema ke lapho ngangisabhizi nje ngesikole ngangikade ngithuniwe kaWeba sengithi ngiyagibela la eRenka Sentanga kube kunubhudi othi awu yazi la emafemi khona amafemi angala kufunakala abantu azibambe itoho ngithi ngoba ivaliwe ikole ngalibambi itoho athi asabe ngiyokukhombisa lapha yana mina awu yazi ID bengingayiphethe athi ayikho inkinga ngenzela ukuthi ubone khona uzobuya usufika ne-ID sathi neshona ngale emafemini lapho kanti hayi ukuthi ngusefemini mesifike ngikhombisa enye indawo eseyokuqhela ncane nayi ifemi siyakuyona mesihamba sesihamba la endleleni ekujantshi angijikele ukuthi wakhona nje lalela lapho umsebenzi uzothola la wena sizonyobana nawe hawu ukuthi abantu ngiqale ngithuke thuka kwami kungasasiza wena usuke waya elaweni ngoba phela ngangakayike lapha elaweni nje wangithi ngathuka nje ngangazi ukuthi ngithini abantu uthini manje kwawukuthi kuyenzeka lokho akwenzayo wajomba wahamba ngenye indlela ngaqala phansi ngabuyela emuva ngale besambe nayo ngaya kule police station la eZansi ngafika nje namaphoyisa khona lapho ayibuya ejimini angathenda la wayefaka uniform khona la afiyela khuluma nje lahlambalaza ngendlela esho hayi ingane siyenze ukuthi la leyo nto ibabuhlungu nasebhizinisi nami indlela isho ngayo lo baba kwaze kwawo ubuye ejimini wafike wangithatha siphuthume siye ngapha siyobheka ngamkhomba lo muntu ngamkhomba sesikhombe engekho ngaze ngangithatha lelo phoyisa ngawolala emzini wale hamastedi ngakusasa sabuyela ngayiswa kadokotela bese ngiphindise ekhaya lo muntu sombona ngaseyimobeni imoto isizo qamulo freeway ukuthi isingene ithi angasentshanga nangu lo muntu ngeke umuntu okwenza into embi ungamboni ngambona imoto isidlula ngathi hayi nangu lo muntu kwathiwa hey ehlisizwe kanti uzwile ukuthi ngithi nangu ngene emgaqweni ongene ezimobeni imoto yahamba yojika yabuya ngina la ezimobeni wafika wabantu sathi uyahamba ngalomgaqo la mayebanje kuthiwa phambisa izandla vele iwashilikama wami ade ngikuceleni izolo uligqokilwa lithi ngathi nanti iwashilikama ayike ilayi banjwa kahle nabufakazi bokuqala ukuthi ingane ayidlali ngawe ibhalisile leli washe statement ukuthi kuthathiwe umuntu likama wayo nanti ngempela liphuma kuyena lo muntu waboshwa kanjalo ukuthi abantu wayigwetshwa iminyaka yo-11 kodwa nalokho kwakuye kungiphathe kabi kwesinye isikhathi ngoba ubaba wayenami ukungiblame engathi mina engabarundi njalo makwenzakala into ukuthi ukhumbula wena ukuthi umuntu abantu washawa amaphoyisa amkipihlo ngisi baba kanti yena wenzani mina ezamshaya amkipihlo wenzani yena nami ngithi walibulala ihlo lami nawo bamshaya kufanele ngingakaze ngilale amaphoyisa amshaya amkiphiso wayelwa insizwa zamaphoyisa wayelwa nawe naye abla amaphoyisa manje amaphoyisa lelo amaphoyisa asanyukelwa yaba seshi asekhundleni wemfowethu yazini amaphoyisa ayabheda amaphoyisa ngikutshele mina asinawo amaphoyisa eSouth Africa ngilibeka nje ngembaba ayabheda kwanami ngelinye ilanga mina yazi ngelinye ilanga ngezothiwa ngiboshiwe ngiboshela ukuthi ngidayisiwe mase befuna ukuphazamisa lento engiyenzayo le ayikho into bayakwazi manje ayabheda amaphoyisa uma kukhona enza kahle kumele siwabonge lawo maphoyisa kumele siwabonge ngoba amaphoyisa ayabheda asinawo ayikona kuyiqiniso ngempela njengoba ngitshela ukuthi nami engangifikele kona nje hayi lakhuluma kabuhlungu kakhulu ukuthi ngathi usekungena phinde ayikisho igagule ihlamba lana ayithi ngani siyenze ukuthi kuba buhlungu kwafika indoda ebizelwe emaphoyiseni ibuye ejimini ngoba ngaze ngasho nasenkantolo ukuthi
iphoyisa lalibuye ejimini elilona elangisukumela ukuthi lingithathe sibheke lo muntu lo naze la ngilalisa emzini walo ekseni la ngithatha yiphoyisa ngempela elangempela ubizelwe kube niphoyisa hayi na ngoba impela hayi anyuka esikhundeni wanyuka esikhundeni hayi kwakufanele manje uthi wadliwa yini lapha live swing live swing ngakwazi ayibhodlela leli langikwaza live swing nga 2009 bengisale isikhathi lesengilimala ngaso la ilesikhathi bengisareliva ngaso lapha emsebenzini wami la ngicine khona sengiyi-supervisor kwakulesithathu ngiphuma emsebenzini kuyomuntu osukuthi sengiya ekhaya abengane yami besebenzela lapha erenka amabhasi e-workshop benesaluni beyabangani bawu-2 bayayisherisha umuntu ongikwaza la uma wengane kamngani kababa wengane yami laba u-partners la kwibhizinisi ngesizulu makuthiwa mina umngani wami umethandana nodade wawo kuye kuthiwa umfumbisi umfumbisi ngiyaliqala-ke isizulu leli ukulizwa nje noma ukuthi thina sithandana namantombazana asemzini odwa lona othandana nomunye khona lapho umfumbisi wami lowo noma-ke lo engesiyena wasekhaya lo sisi lo ukuthi phela uhlala naye phela yebo bebehlala ndawonye bona bebehlala ndawonye abafana mina ngihlala ekhaya intombazane ihlala kubo uthi kahle kahle oyedwa aboshwe kulaba kusale oyedwa kusho ukuthi kuboshwa lo wale ntombazane kusala lo wami bayadayisa lapha yabadayisa ngaso sona lesidakamizwa banani saluni le uthi bayagunda amakhanda kodwa ikhona nayo le nto le yadayiswa la bebanga ama-customer laba ababili lo owesifazane nalo wesilisa wami angikho mina bona ibhizinisi abayiranayo bobabili njengoba indoda yalo iboshiwe mina ngisemsebenzini angikho kubona vete ngiya ngokuthi nami ngiyothatha umbhemo wami lophaya sengithi ngekhaya ngifike lo kuthiwa hayi ubalekela amaphoyisa khona le ntombazane lo wesilisa ubalekela amaphoyisa ngithi hayi shuthi ngizomfica apha e-April mekuthi ubalekela amaphoyisa lo workshop imbingelelo sisavume kahle ngibuza abantu banathi hayi ubalekela amaphoyisa ngithi hayi shuthi ngizofica ngala e-April ngihambe ngithi ngisawela umgaqo adlule lo sisi adlule egijima ngithi mina hawu yini khona umuntu ombhekayo yena aphinde futhi abuyele emuva emebuye sebuya okwesibili ngezwa kuthiwa nje baleka ngane yami ukuthi baleka ngane yami nami mingiqalaza ukuthi kuthiwa baleka kanti kushiwo mina nangu sela uzola nebhodlela cici ngebhodlela baleka aphindele emuva awuwazi wathi emazi ubuso yini kwenzakalani ngithi ngiyakhuluma vele ukuthi isikhathi sivele silenge ngithi ngiyakhuluma umoya uphuma la ngisiphushe la ngingazi ukuthi ngenze njani igazi liyehla la ngoba ngase-agencyini mengifika ngifonela ubaba baba ngilimele ihleli loda liphumile athi ubaba wabulwa yini ngithi cha bengali athi-ke ntombi uma uphuma lapha esibhedlela wozekhangi ebempele ngiza ekhaya kodwa-ke sekwenzeke ngale nto lokwenzeke ngayo kuthi uma bangitishayo ngoba hayi ngangingahleli phansi ngangivimba kwasani eyasesibhedlela ngithi nje kuyonakala ebusweni ngatishwa ngo-15 minutes ngase ngitishiwe 15 minutes uphela ngase ngitishiwe la sengilinde amaphilisi ey'nhlungu nalapho ngaba nenhlanhla ngokuthi unesi owangithunga wathunga unesi oyikhalathi osemdala wathi hayi mntanami umuntu okugwazele ebusweni benomono bekona ubuso ngizokutisha mina ngoba uma utishwa intombazane elingana nawe izolahla lolu singo olukhulu oluzokwenza ube ney'mbovu ngizozama ukuthi ubuso bakho bubukeke wangitisha abantalo yagogo engaze ngasho ngathi ngikhumbula ukhulu wami yabo indlela angiteketisa ngayo njengoba engithunga la
ya uyekunika le yathemba futhi unenhlahla yokuthandeka lapho ufika khona. ya kuvamisile ukwenza nami ngize ngisho ngithi hayi ngiyabonga usho ukuthi special treatment nje usithole kaningi. Usho ukuthi uGulu wangicabanga kahle wakhipha leli igazi lelibizi ngoba wathi mesicaba lo senesi skip igazi elibi la usale ube negazi eliclean uthi noma ngakuthiwa ufana nomkhulu kodwa hayi lube khona ugazi usale yabo letsizwa le hayi sho ukuthi noGulu wayibonile ayinogazi. So manje ufisa abantu bekusize ngani? Kahle nokuthi eyami into engifisayo kwamanje ngifisa ngathi ngingathola into engaba busy ngayo ngoba ngiyaba busy ngale nto. But mfethu ukuluka mfethu angicathi khona ibhizi edlula ukuluka. Yabona bayana ekukeni ke manje njengoba ngagcina sengilukele emgaqweni ngingasarenti futhi iyashi rent and baningi nabo edresser la emgaqweni. Kenzeka manje bese kwenzeka ukuthi kuphela isonto ukuluka abantu abathathu. Ngithi phela manje damo abantu banda kuyibusiness yafa. So manje maningi amasaluni. Yabona ke bese manje naye libuye kuphela isonto ukubuka abantu abathathu. Mawuluka abantu abathathu esontweni uyagibela uyekhaya uyadlala ufuna ukudlala idokufela mase udlala idokufela. Yabo lapho ne rent futhi yakudinga. So manje Gcina ushiya kanjalo ngithi ngeke khona abanye abaningi abebeluka ngibona sebeyidayisela ombila la sebenza ukunye ukuthi manje wena ucabanga ukuthi yini ongasizakala ngama uhleli nje ubuka umajeni. Ngihleli ngibuka manje izinto ukuthi uyasizakala khona kodwa futhi kubuye kuphelele kodwa ke engimkona kuyimanje khona bengisakulungisa ukuthi ngithole le mali mangithola le mali engidingayo ngizi emafamu nakhona ngiya-enjoy impilo yakhona ngiyazakhela ubuhlalo imali ngike ngiyenze. Unangaka iminyaka manje ngina 41. Ungangizala kanti la inkinga ngo-82 na 41 years manje nakhona emafamu yakwazi ukusebenza uhleli endlini. Ingane yakhe inangaka yona? Ina 18. Wagcina ube nengane yodwa? Iyodwa nje sisoyedwa ufunda grade 11 kulo nyaka la ibonela. No yabo manje sekumele ube umama oyisibonelo kuyena. Ilento ke ngisho ukuthi manje esengikundile lokho ngilungisa then bese mangithi khulu manje khona lapho kuya entshanga ukuthi ngikade ngagcina manje ngagcina u35 rand. Wena utshela ukuthi ufuna u35 rand wena? Ngagcina u35 rand kahle ngidinga imali yokustarta le lokuzana amabhizi imvunulo ngiyayenza. Ufuna yini ufuna ukuyenza? Ngifuna ungitshele specific athi ngifuna ukwenza ukuthi ngifuna ukuthola istart sokuthi ngipode ubuhlalo. Mina nge-23 ngizopodela ubuhlalo. Fika uze la uzofuna ubuhlalo. 23. Uthi niyakhohlwa ke nina khona umuntu engimtshethi fika ngengaka uzofuna imali. Ngihlala nomuntu eseyikhohlele sekuyidlulele nedate ngithi lo mantakabula wenzani lo. Mantakabula. Phela kuthi kubuka nje mantakabula. Mantakabula wenzani? Uthembeka ngathi akazolanda imali la. Wahamba uthembeka wahamba ijuba lakano. Ngihlanganela naye le komarket. Uyayibhantela kananda. Ngithi mina ngathi uzolanda imali wenza njani? Hawubuthi usayifuna manje futhi uyahlanya ekhanda lakho ke nginike enye idate ukuze uzokwazi uma umuntu kumele uzazi izinto ama date isikhathi ube discipline ezintweni njengalezo. Wafika ke lana ke ngafika ngamnika ke imali angiphindanga ke futhi ngambona naye. Kusho wagoduka. Hayi ngeke noma phela ngithi ufike beyidla imali bese ke bakubona eqala shwi. Kanti ke mina mase ngigodukile ngafika professor nawo ngazi no lasisi lo mana yazisokwenza njani nge-23 akuthi yazi nengasayifuna ngisafuna ukungicela imali kubantu la ngithi ngibeke i-account yami bayogcina bengijoyela amasimba abantu angisafuna ungifaka i-account yami umuntu uma nginika imali kumele nginike ngokuthanda kwakhe hayi ukuthi ngithi ngicelela ba imali bayogcina bengijoyela kamali la nto angifuni ukujoyeleka kabi mina so wena fika la ukuthi nazi ne-23 zobe nge-weekend but nge-23 wena kumele ufike uze la kumina into esizoyenza sizohamba siyothenga ubuhlalo bonke vele mina omamncane omudayisa ubuhlalo sobuthenga ubuhlalo bonke ngononina bokufuna kwakho uhambe emakhaya ufike ubusebenze ubuye sizokwenza episode usuzotshengisa abantu lobo buhlalo usuphethe ne phone number obzo-odwa kuyona
hawu engathokoza kakhulu. Ikhona ke into edlula leyo. Phela mina lapha ngibuka abantu abangapheki kwemillion la. Ngeke uhlale ungawathola ama-customer. Ayikho ngoba. So manje ungavalelisa uthini kubantu? Ngibonge uthola lethuba lokuthi ngixoxe nani babukeli. Indlela yona ziningi indlela zokuthi ungayiyeka indlela yokubhema, ziningi indlela zokushintsha. Ukuthi umuntu usuke engakayitsheli yena ukuthi uyathanda enhlizweni yakhe. Uma usuyitshelile inhliziyo ukuthi sekwanele, uyakwazi ukuyeka, kuyayekeka futhi. Abanye bayeka ngometadoni. Mina isikhathi esiningi ngiyekele ngegazi lami. Mase ngibuyela futhi ngibuyelele ngoba ngiyekele ngegazi lami, ngiyazi ukuthi ngisafarishe kangakanani ngiyeka. Mangibuyela ngiyazi ukuthi ngisazozwa le yanto engangizwile. Angikazi ngithi ngicela asizo la rehab, ngithi rehab isekhaya kumina. Ngiyakwazi ukuyiyela ekhaya. Hayi nina bendlondle nophapha ekhanda, nina bakambudu bomvu. Siyacela abantu beshaye subscribe button, ucindezele nebhela abantu bejoine ne-membership. Mina nguprofessor ngoMkhize ngidabwa phansi esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi le kwaNongoma ehlala Nkosi sengcenga.